Hey mengase kwinikezwa umnotho wezwe uyokhuphuka ngiyakutshela. Okokuqala abantu abasupport iKaizer bagcwele izwe lonke, bagcwele iAfrika yonke futhi. Bazo celebrate laba bathanda into ezibabayo bayo emabha baye wherever you call it endaweni zobumnandi. Bafike bathenge bashanele. Whoever is owning those restaurants and bars will make massive income. Okwesibili kunama fans eKaizer Chiefs aseyigqokela nje normal match akuthenga i-merchandise yeKaizer ngokuthi bayahlekwa uma beyigqokile. Laba abadayisa i-merchandise yeKaizer they will make more money ngoba wonke umuntu osupport iKaizer nabangayisupport abanye babo they will buy i-merchandise yeKaizer Chiefs. Kunyuka umnotho kulabo abadayisa leyo merchandise. Okwesithathu i-sector ye-transport kuzobe kuhanjwa kuyo-celebrate endaweni ezithize through ama-Uber or taxis. They will make money ngoba phela ama-fans azobe travel eyo-celebrate. Kusho amakhosikazi ayothola ukutreat-eka kahle mengase kwini iKaizer. Iy'nsizwa ziyobe zithi mama udingani kule weekend zimkhikiwe ko-honeymoon wena. So kwina kweKaizer bethu kuzowenza umehluko omkhulu. And also nama-players eKaizer Chiefs they will be recognized as amakhosi ngoba they ended i-drought ye-trophy esikhona for almost a decade. So nokuthembela kubadlali babo kusho ukuthi their jobs will be secure. So kuningi okuhle okuzokwenzeka mangase kwini iKaizer. Inkinga ekhona i-noise pollution, but still leyo noise pollution will be contributing to i-revenue yama-news outlets because ama-news outlets they will make more money ngokuthi it will be news ukwina kweKaizer. Maybe dayisa iphepha azosheshe lithengwe. Even if it's digital news they'll still be trending, they will make more money. So kuningi nokuzoshintsha okuhle ngokwina kweKaizer. We're not gonna lie, inkinga ekhona i-noise pollution. Hey ngeke kulale shambe kodwa kuhle okuningi okuzokwenza mase kwini iKaizer.